Uma uNkulunkulu esezokwenza izinto ezinkulu noma uNkulunkulu uma esezophendula imithandazo yakho obukade uyikhuleka iminyaka, kulezi zinto lezi osuke uzithembile, lezi zinto ezingamathemba akho asemhlabeni, uyaye uNkulunkulu azenze ziphelelwe ngamandla okusebenza, okusho ukuthi abantu osuke bathembile ngaleso sikhathi bayakujikela. Izinto osuke uyithembile ukuthi ziyakusiza ayibisakusiza. uNkulunkulu usuke esezophendula imikhuleko. So njalo uNkulunkulu mezophendula umkhuleko womuntu kumele ukwazi ukuthi uNkulunkulu mezophendula umthandazo wakho noma ezokwenza into ezitsha kuwe, uyazenza uNkulunkulu, kodwa before azenze kuba khona amathemba awavalayo, abantu bathembile abavala. Make sure empilweni yakho ukuthi every time never trust anything beside God.